Sibambe ngakho bamnike. Qinide lo kabi ungafi kabi. Hayibo, wena kuye. Hawu asehla sonke kabi. Wona iyo. Ngeke mntasemzini. Ngimlose ngingangawe. Ya, nganisisa. Hayi thabatha. Sesingangawe ngwe. Nikhala ngani vele? Awu abakangiboni. Athi ngibu. Hawu. Mina ngi-understand ningiphuca ibuko, kahle kahle kwenzakalani kini? Hayi khululeka sokubambela. Njengoba ngangathi fahla-ke esikhathini esendlule inkulumo yethu yagcina singayiqedi namanje kusamlapha. Hey. Yazi mina phela ngithi wawudlala nje kanti awu-serious ngale nto. Cha mntasemzini, awuthulela umfowethu. Thulalelisise futhi. Amazwi ami okugcina la engifuna ukwasho kuwe njengamanje. Mntasemzini, uNkulunkulu wabeka kabi lento. Inhliziyo nonembeza kwangakwazi ukuyikhulumela. Bathumela umlomo ngoba ukuba inhliziyo nonembeza kuyakwazi ukuyikhulumela, ngabe uyayibona lento engizoyisho kuwe uyiqonde futhi. Ngiyakuthanda mfowethu. Hayi ngiyathanda lapho mfowethu. Seconded. Mntasemzini, kukho konke okushiwo umfowethu khona ongakuzwa noma khona ongakukholwa sekushilo. Ngangithe ngizocabanga, ngisazocabanga futhi. Hayi cela ulinde kancane mntasemzini, asikaqedi sisakhuluma nje ungesabi. Hayi unamanga lo sakhuluma senayo. Wekabi mhlawumbe sibanike ispace yabo. Hayi bafowethu bengicabanga ukuthi ngivele nisithe ushiya kancane. Mfowethu, asivele siyiqede le ndaba mntakamama. Ngidele iy'nyawo zami ngeza la kuwena nabo bafowethu ngoba sikuhlonipha kakhulu. Hayi kabi, ngiyakuzwa konke okushoyo futhi ngiyakuhlonipha kakhulu. Kodwa mina nasi isizathu enginaso. Angikakulungeli ngempela ukungena othandweni oluqondile. Angikakulungeli ukuthi ngingathola umuntu engingachaza naye njengamanje. Angikabinalutho mfowethu. Angikabinazo zonke iy'mfanelo zokuthi sengingathola umuntu oqondile kwezothando. Mntasemzini, akuzona zonke izinto othandweni ey'phila ngemali noma ey'dinga imali. Mina ngifuna wena ngqo. Ngoba uthando engikuthanda ngalo akulona olubonakala ngezenzo, kodwa uthando oluhamba ngomoya. Indlela engikuthanda ngayo ingaphezu kwendlela ocabanga ngayo. Hey wekabi, lo mfana lo wathi agxuma. I think Ukhuluma kanjalo, Hambe. ake ngithi Hawu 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 mina, hawu Ngathi kuyalunga nje. Kodwa-ke ake sibone ku-2 days nje. Mntasemzini wayikhulula inhliziyo yami. Hawu hawu. Kuze ngibone ukuthi lokhu besikhuluma ngakho sesivumelene njengamanje ake ngitholele ushuni okhisi yabo. Focus girl, focus. Hayi madoda. Ah.